nje sebengithemba izinto eziningi zabo. Bahlala nami phansi bangitshela ukuthi kune-secret abafuna ukuyikhuluma nami ekufanele iphele phakathi kwethu. Even lo wakamakhelwane owangilethayo angamtsheli angayazi because bona bebodwa bazwana njengoba bakhelene la bayibona. Okay, base bayangichazela ukuthi leya room leya njengoba ingavulwa kunemfihlo yabe laphayana ngingathuki. Baqale manje ukuthi ngingathuki laphayana kunomuntu, lo muntu laphana akasekho. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashelwe namhlanje uma nakanjani uzosichazela isigameko sakhe ngento eyamgila. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sawubona kunjani? Uyaphila sisenjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani ubuya kuphi? Nguthandeka Mpele ngisuka eSteng. Ukhule eSteng? Yes. Oh, all right. Mhlambe usinqamulele nje kancane ukukhula kwakho dala bekunjani ekhaya besenjani isimo ukhulele phansi kwabazali bawu2 noma oyedwa noma umkhulu nogogo. Ngikhulele nje ngikhula nogogo abazali angibazi bashone ngakabikho. Bashone ngisamncane yani. Okay. Ngikhule nje bengekho. Yes. Ubuphatheke kanjani ekhaya besenjani isandla sagogo? Isandla sagogo besifudumele. Besintofontofo kahle kakhulu. Inkinga iqalela isengasekho yena. Sengisele no anti impilo bengasekho mnandi. Bekwenzakalani? Bekunama favorite. Okay. And wena ubuze egcineni? Bengize egcineni mina nanokuthi mina bengawasekhaya bebethanda kakhulu izingane zabo. Nokuthi lokho bekufanele kubonakale kuvele. Kukuni noma kuthiwa kuyadliwa kunezinto mina engeze ukuyithola ezingangifanele mina ezifanele izingane zabo. Noma kuthiwa bahambile bayothenga kunezinto ezingangifanele mina ezifanele itholwe izingane zabo. Emva kokuhamba kwagogo? Emva kokuhamba kwagogo yani. So ubusubheke obani-ke noma kuthiwa uze egcineni but ubani umuntu obenza sure ukuthi uzolala udlile? Bengidla ngoba besuke sihlezi. Okay. Bekuleyo mpilo ukuthi ngoba ukhona la ekhaya awuzokulala ungadlili. Kodwa kunabathandwa ukuyithola like mhlambe ezimnandi. Okay. Ozogcina uzibona ngamehlo. Ikulimaza ngani lonto? Ingihethile lonto kakhulu. Kakhulu ingilemazele kakhulu because even usuwedwa ulele ebusuku uyacabanga kuze kusubhekile balele wena ulele. Ila ngidesade khona ukuthi no sengikhulile manje sengahamba befuna amatoho. Okay. Singihambile ngayohlala nokhazini wami. Okay. Lapha eMlazi ngafuna amatoho. Sengifuna amatoho ngathola umakhelwane wethu. Umakhelwane wethu ubesebenza esebenza ngaleyo laloshe emajalideni esengitshela ukuthi cha la kamakhelwane wakhe umlungu wakhona ufuna umuntu ozosebenza umlungu wakhe wabiza kanjalo-ke. Uma ngifika lapha noya kuyena umlungu indlela okubizwa ngawo emajalideni wakhona umlungu wami. Uma ngifika lapha naye amaSulumane labantu labo. Hayi ngakho nje siwake-ke nami indawo yokusebenza ukuthi ngizoba la ekhishini amakamera nani ngizoklina ngipheke khona ogada igceke bese kuba khona omunye uza kwethu. Yes nawe uyangilekelela kodwa nje yena kwesinye isikhathi ubhizineli elinye iroom khona iroom-ke ebelingavulwa ebelingena uyena nabantu bala ekhaya. La ekhaya bekuyisalukwazi bese kuba umakoti nendodana yakhe isuveze abafana baba bawu2 nentombazane. Mhlawumbe ngabe esikoleni ugcine kuphi? Ngifundile esikoleni nje ngaqeda kahle umatric. Yes kodwa bangabe saqhubekeka-ke. Okay. Ngokuthi bengisuka endaweni yasemakhaya yabo ngingazi ukuthi uma ngifika la eThekwini ngiqala ngani ngisuka ngiyaphi. Futhi engekho nalowo muntu lo ongicathulisayo ukuthi kwenzakalani masukusula ngempilo. So njengoba umlungu wakho bekuyiSulumane bekunzima ukuxhumana? No, hayi bengekho nzima. Okay. English akuyona into ebekude kakhulu ngawe. Ubu-right? Ubu-right nje yonke. Okay. So uthe ufika-ke la kukhona ikamera engavulwa and wena usiza la endlini. Mhlambe
bathi isizathu sokuthi leli kamera ungangeni kulona bathi siphi? Ngikhonjisiwe ngithi mina ukuthi ngiyasebenza. Wami umsebenzi ngisebenza ngiphela la. Lo nomnikazi owenzayo. Siba uthuka ngithi la endlini. Okay. Uma eqeda uyabuya azongilekelela-ke. Okuyinto kanjalo. Okay. Sake bagila ngani? Kwenzakalani? Siphi isigameko sakwehlele? Kwenze njani? Kuhamba isikhathi la sebebona okay sengijwayeleke manje. Sesijwayele nabo because bese iphelile inyanga eziwu-2 nje sebengithemba izinto eziningi zabo. Bahlala nami phansi bangitshela ukuthi kune-secret abafuna ukuyikhuluma nami ekufanele iphele phakathi kwethu. Even lo wakamakhelwane owangilethayo angamtshela angayazi because bona bebodwa bazwana njengoba bakhelene la bayibona. Okay. Bese bangichazela ukuthi leya room leya njengoba ingavulwa kunemfihlo yabe laphayana ngingathuki. Baqale manje ukuthi ngingathuki. Laphayana kunomuntu, lo muntu laphana akasekho. Sefrijini. Umsebenzi wami mina bazongicela ukunginikeza umsebenzi extra bazongikhokhela kuwona. Ngizowenza lo ngala. Ngale umsebenzi abazonginikeza wona ukuthi once osukwini ngizolekelela lo yasiso ngale. Ukuthi lo muntu lo sizomkhipha simwash. Simgeze bese siyambuyisela phakathi ilokho nje kuphela. Uma simgeza lamanzi lawa kade simgeza ngawo siwabuyisela khona la efrijini siyawabeka. Uyafika ke undodana lo awathathe kahambe nawo. Okay, uthe uhlele efrijini. Yes. Ufrizile lo muntu noma? Ufrizile lo muntu. Alibandi kakhulu but abo okay. Uqinile nje intuthe uqinile yena. Okay, mhlawumbe ibuphi ubulili? Isilisa. Wafuna umgeze the whole body. Umsule nje. Into ebalekile ukuthi kutholakala amanzi. Umzimba wakhe isidumbu sakhe. Amanzi la afunakala insila yakhe lefunakala. And lamanzi la afanele kwenziwe lokho daily usuku nosuku. And ikona okubalekile bangitshela ukuthi lento le yona ebalekile emisimpilo yabe emise namabhizinisi abo. So and le isecret efanele ngiyithathe ngizongena nayo ethuneni because uma ngingalokotha ngayiphefumula bongifuna bangithole nje bangitholise. Njengoba uyiphefumula manje. Njengoba ngiyiphefumula manje and nasendlini ngaze ngiphathe nje ukuthi ena bebuye bedla amanzi edumbu. Bebuye bedla imali yamanzi edumbu. Kanjalo. Because le nto ingihlukumezile. Yabona usuku lami ngiqalile ukuyenza le nto aze ngilale kwasangibhekile. Aze ngilale ngimbone njengoba enjalo nentshebo because umkhulu. Okay. Umkhulu intshebo yakhe ngimbone njengoba enjalo kwasangibhekile and benza sure ukuthi bangimonitha ngakusasa uma ufika nje bakubuza ukuthi uright. Awuthukanga okwazile ukulala ubanga nama nightmares into kanjalo awutshelanga umuntu. Benze sure futhi ukuthi bakuphatha kahle ngalezo nsuku nje uma besanda kubusa kule yandlela yabakhipha bakuthengela izinto ezinhle nje uba right uba covered yonke into. Bathi why bengazenzeli bona? Anibaqashe thina ukuthi senze umsebenzi angithi babhizi bona namabhizinisi because ufika uvuka kusena hamba. Abuye sezothatha lamanzi ahamba boze bebuya ntambama sebeshayisile. Shothi isikhathi abanaso. Ingakho beqashe thina ukuthi senze umsebenzi. Manje namanje usebenza khona noma usuwahamba? Ngahamba ngabaleka sisi. And le nto leya ibingistressa ngale ndlela yokuthi like ekhaya thina basithinta idumbu kunogogo nomkhulu abangamela umzimba mhlambe thina okwethu kufika nje sesombona yabo. So nje leyo kutomotana nomuntu ongasekho uzoyenza every day. Uzubeke namanzi. Ibingihlukumeza le nto leyana. Ibingihlukumeza. Mhlambe ngabe awukazi uzuvakashelwe nje imoya ungayi-understand kahle ehambeni kwesikhathi. Ngeke angabikhona. Kwesinye isikhathi uphuphe engathi uyaklinya ubone ukuthi hayi ngoba mhlambe eklinya umqondo. Umqondo ucendezelekile istress sokuthi phela lo muntu lo ufanele kube usephila kwenye indawo. Hayi la. Fanele lokho ethintwa yimina ke massage yimina phela ngiyamassage uma ngilokho ngimgeza ngimenza yonke into in the name of money. So uthe mawusuthi usuyahamba bathini kuwena noma wavele nje wangabuya? Okay, ngahlala phansi ngayiplana le nto ukuthi ngolokho ngiphathana nalesidumbu koze kube yini.
Bathe ngelinye ilanga befika bangifica ngikhala. Babuza ukuthi yini, ngathi hayi ubrada wami uswelekile. So kuzoba ne-funeral ekhaya, kuzomele ngihambile. Ngangingasakhali ukukhala, ngangikhaliswa stress salento le. Lapha akekho ubrada Akekho ushonile, and futhi benza sure ukuthi bayikhiphe imali banginelisa nje. Ukuthi ngihambe nje ngikhululeke ngingashodi ngalutho. Bangifonela futhi noma sengisekhaya ukuthi yonke into right yini, bathi hayi yonke into right. Yo, Ngaphinda ngabuyela emuva ngashintsha iSIM card. wawuyisiza ngani uthola ukuthi uzoba namaphupho nje amabi? Mhlawumbe kukhona izinto zesiZulu oyisebenzisa, mhlawumbe ukugquma, mhlawumbe nje Azikho, ngangiphuza nje amaphilisi okulala, ngasenginamaphilisi ami okulala. Ngamcela yena umedom wakhona ukuthi ngicela ngiphathele amaphilisi okulala because lento lo intsha kumina. So eselokhu engiphathela-ke. Uke wageza-ke ngokwesiZulu? Ya, ngizamile ukugeza ngokwesiZulu. Then imoya Iyathula, ngi-right manje ngumuntu. Yo, so ngabe ikhona enye indawo la usebenza khona manje noma mhlawumbe usadinga umsebenzi? Ngisadinga umsebenzi nje, ngisapholisa ikhanda nje, ngisahleli. Ngisahleli, angakafisi nje futhi ukusebenza. Usaright uhleli? Shuthi angakaheli ngokwanele. Yo, okay, kaze kwanzima. So-ke uthola ukuthi khona nabanye abantu okungenzeka ukuthi bayabuka le video abenza lo msebenzi lo, ngoba angiboni ukuthi impilo zethu zicishe zifana. Yes. And amaSulumane anendlela yawo yokuphila. Uthola ukuthi kubona bayijwayele le nto leyo, abanankinga nje nawo. Njengoba kwazi ukuthi anemali. Ayinasazi ukuthi imali ivela kanjani. So uthola ukuthi kunodadewethu basekhaya endlini emnyama abaqondana nalezi zimo, uthola ukuthi abekho right, abakapholi, basavakashela umoya emibi and bayayidinga imali, bayadinga umsebenzi. Mhlawumbe ungathini kulo muntu osedlule kusona lesimo esifana nesami? Noma uthola ukuthi usakusona namanje kodwa akwazi unyakaza because uyawudinga umsebenzi and uyayidinga imali? Ngingathi kuyena mina akenze iplan, enze indlela nje ukuthi aphume kule nto le cause akuyona impilo. Akuyona impilo. Uyabona uma uphila umqondo uyakudinga ukurelax. Ngaso sonke isikhathi awurelaxile wena. Yabo ne-stress, kunalento ekugqilazile. Uyabikela ukuthi okay sengiwenzile kahle, sekuyileso sikhathi sokuthi ngiyobhekana nalo bhebhenene waleya ntshebe ebandayo ethule lapha efrijini. Akashiye phansi, enze iqhinga nje lokuphuma. Yebo ukuhlupheka khona kodwa ngeke alale engadlile ngoba ubevele engalala engadlile engakawutholi lo msebenzi. uNkulunkulu uyenza impilo yomuntu. Usupholile ngokwenela, usho futhi? Ya, sengiyelile. Awudingi psychologist? Hayi ngiyayidinga. Uyayidinga? Ngiyayidinga. Yazizwa ukuthi ngiyayidinga. So kodwa nje uma ngiqhathanisa isikhathi ngisayenza lento namanje akusafani. Akufani. Kunezinto osukwazi ukudlula kuzona uyizibe. Sengikwazi ukudlula kuzona uyizibe, yes. But-ke ngiyabonga isibindi sakho sokuthi uhlale phansi nami ubhodle nje ukhiphe kusenhlizweni ngoba uchaza ukuthi awukaze uzotshele muntu even egcekeni ekhaya. So nje ngiyathemba ukuthi uzoba right, kudlule uphile nje mhlambe ngelinye ilanga mhla usupholile uphinde uthole umsebenzi ongeza ukuhlukumeza. Yeah, because ingi-affectile leyo nto ngoba endlini bebesho ukuthi angiseyimini. Usushintshile? Sengishintshile, senginesikhathi sokuthula. Ngibonakala ukuthi khona lento le ngidlawa ngeke. Ucabange? Ngithule ngicabanga nto iyona lento le. Kodwa futhi ngingabe naso isibindi sokubatshela ukuthi yini. Shuthi singabhukhela i-counselling? Ngingangibhukhela i-counselling because Okay. I feel like bengibadlisa nje. Amanye abengahlukene nami nomuntu othwele noma bengesikona okwami. Okwakho ungaqondene nawe. Kulungile, sizokubhukhela i-counselling. Ngicela ukuthi mase sekudinga-ke efonini utholakale. Yes. Ngicela sibuyele kule yasekhaya emumva ungaphathekile kahle ngokuphelele, abazali abasekho, ugogo akasekho and uzizwa kanjengomuntu oshiyekeleka emumva, ongayithola izinto ezinhle, kukhona abakhethwayo, abathandwayo. Uthola ukuthi ekhaya khona umuntu obuka le video and naye ongaphansi kwaleso simo, ungathini kuyena lo muntu? Ngingathi kuyena akabekezela. Ngeke kuze kuhlale kunje. Konke kuyofika. uNkulunkulu akwabelene kunesikhathi sakho kuyofika. Kunesikhathi sakho. Isikhathi nesikhathi siyashaya.
Ngoba nami ngaphuma nayo uphuma. Kodwa Manje nje usu-right abe ngalokho. positive ecabanga iy'ndlela eziyaphambili. Ngi-right nabo. Ngiyabahlekisa siyaxoxa but kukhona lokho bayazi ukuthi bangenzani. Yes. Bayazi ukuthi bangenzani and akekho ofuna ukudukela ngakulowo topic. Kwenziwa sengathi yonke into right. So mhlazane kuthiwa uba right empilweni and ibona ikhona into abayiswele. Uyazibona ubasiza? Ngiyazibona ngibasiza, yes. Ngiyazibona ngibasiza. Awufuni ukubuyisela kubi? Ngeke ngize ngibuyisele kubi kodwa ngiyokukhuluma lokho. Okay. Ukuthi yes ngiyakwenza ukuthi ngoba ngikwenzeli wena ngiyenzela idlozi noNkulunkulu kuphela. Wena uyazi wena ukuthi siphumaphi. Uyazi ukuthi ungiphilise kanjani. Kulungile, ngiyasibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngathi unga-right. Mbuka lapha ekhaya, ngiyazi imndeni kuthiwa umfowenu ngempela umthola ekuhambeni, umthola endleleni. So, siyahlukumezeka kakhulu ekhaya la sizalwa khona, asilinganiswa, nje asikho right. Khona laba abahlezi bezohamba phambili, kukhona laba abazohlezi bona beza ngemuva sonke isikhathi. So ngiyacela abazali, meyikhona indlela nilungiseni kubantwana benu. Ungabe khona umntwana ozothi mina ngiyazi nginebhadi. Meke ngabulala inkomisho, ngakhelelwa ngashawa ngisho nangemvubu. Kube khona omunye umuntu athi mangabulala inkomisho, thiwa uncese wena ulimalanga. Ayikho right le nto leyo. Asilinganiseni abantwana bethu. Nani bazali ngiyacela ukuthi nizame ukusilinganisa ukuze singeke sizihlukumezeke, sizikhule nesilonda enhlizweni isidingo singekho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.